Ubaba-ke benakho ukuthi angigeze noma kuleso simo-ke sengikanjalo. Bese ngithi nayi baba ngeke. Manje sengizokwazi mina ukuyigeza. Asisekho isidingo sokuthini ungigeze. Athi ubaba hayi ngeke ndodakazi yami. Njengoba ngikugeza nje umakho uyazi wangishiya nawe ukuthi ngifake ngikunakekele. Yabo. Ayi. Ngithi mina-ke ngobaba kuthi akanankinga. Hayi yakwenza ubaba lokho. Ayi kwanelinye ilanga engigeza ubaba shuthi angithinte la emabeleni yabo. Ayokho wadlalisa kanje. Ngithi hawu baba uyangitaza la muntu wamkitaza yabo phela ngitshela ukuthi uyangitaza. Ngithi hawu baba ngoba sayingathi nje simedlala angimengidlalisa yabo ukudlalisa ingane isikitaza lapha engihleki. Manje lokhu bese lekhe ngithi nayi baba hayi akukitazwa la umuntu wamkitaza nje. Athi ubaba hayi khuleka phela mina njengoba ngubaba wakho ayikho indawo ngize ngikuthinte kuyona. Ngizokitaza lo make plan ngifuna ukukitaza khona. Okay. Hayi nginganaki nalapho. Sihamba isikhathi hayi kuthi ngelinye ilanga nje uma ngaphosisi ngase la ko 11 years. Hayi ubaba kwakunetha futhi ngayo la ngikhumbula kahle. Makunetha kwakumele ngizovuka ngesprayini ivule inetha. Athi ubaba hayi yabona netha kanjani namhlanje izinhle imvula ngeke yabona indawo yimbi laba kunomfula esuke sunqamuka esuwele. Athi uyagcwala lo mfula uzowela kanjani. Ngcono vele uhlale la endlini ungane namhlanje esikoleni. Nayo nami-ke ngivume phela kuba kusho ubaba wami mdala. Asihlala la ubaba hayi awuzasindilali ngoba kuyanetha asikho isidingo sokuthi sihleli ngaphandle la kwasasombatha sihlale embedeni. Hayi ngibela embedeni njengenjwayelo. Hayi ubaba aqale-ke angithintela amabili futhi. Hayi alokho ngithinta ngithinta ubaba lamabele ngize ngizize nami ukuthi ngeke yabo sengithinta ngendlela esihlukile nale yasekuqaleni. Hayi ngithi ngiyazama ukuthi yabo ngithi kwavala kanje athi ngenzani angisusa izandla. Ngithi nababa ngeke ngisathanda sekubuhlungu lana. Athi hayi ngeke kube buhlungu ngizokwenza kahle ke manje. Hayi ngithi ngisakunake lokho baba angithinte la ngaphambili. Nakhona nje ngithinta ngaphambili athi hawu uyakhula ngempela ke manje sekhona into ezihayayo la. Hayi ngithi baba ngeke baba wenzani manje awukwazi phela ungithinta kanjeni yabo. Athi baba hayi khula akuzuba nalutho. Hayi angithinta ubaba ngale ndlela ukuthi anginayo into engayenza ngoba sibabili la endlini. Sibabili. Hayi ubaba ngithinte athi ubaba angivuke ngihlale phezu kwakhe. Hayi vele kube nzima-ke manje ngihlale phezu kwakhe ngihlale ndlelani phezu kwakhe ngithi phela akwazi ukugona ule wasihlela embedeni. Athi ubaba hayi kunendlela ezomela uhlale ngayo. Uthi mina indlela enjani leyo nakahluphanga-ke lapho. Bangithatha nje yena bangibeka phezu kwakhe. Thathile imilenze yami wayivula wathatha ubuntu bakhe wayelokhu ngithinta ngabo nami la esithweni sami sangasese kodwa nokuthi wayifaka phakathi wayelokhu ethi kanje ngilokhu ethi kanje. Lapho-ke ngiyakhala-ke ngithi baba awukwazi phela ukwenza lento oyenzayo kumina ngoba esikoleni sinakho ukufunda izinto ezikanjalo othisha basixwayise ngento ezikanjalo esinye isikhathi. So ngibona ukuthi ngabe ubaba basho ukuthi wenza lento esifundiswe ngayo esikoleni. Ngikhale abona ukuthi ukukhala kwami angithuli. Lokho ngikhathi baba ngeke angifuni azisuseke angibike eceleni-ke. Bese ngitshela ukuthi lento ayenza kumina ngingalinge nje
ngimxoxele umama efika, ngoba mamxoxela vele uma ngiyazi angikholwa. Mina uzosho ukuthi mina ungibambile ukuthi mina sengiyajola. Hayi, kube kanjalo-ke athi ngihambe ngogeza, ngigeze, ngilale. Mefika uma ngithule nale ndaba, angikwazi ukuyixoxa. Hamba lento iqhubeke. Agcina-ke ubaba sekuwukuthi nje manje-ke useyanginyukubeza ukunginyukubeza. Kawukuthi ngikhumbula kahle la nginyukubeza khona, ngalimala ngoba ngopha nakhona ungangisa esikoleni ngoba nje sho ngichama kwakubuhlungu nje ngoba ngihlala phansi ngangiba nepain. Wangihlayisa nje esikoleni ngalova esikoleni ngaze ngaya ngoba sengingconywana. Ngaphila-ke nalento ngiphila nayo kwawukuthi nasesikoleni bengasakwazi ukufocusa kahle. Ngikhumbula nje ngelinye ilanga uma efikile ebuka i-report lami othi hawu zinhle kulokhu-ke ama-marks akho awahambisani nenjwayelo, kwenzakaleni kulokhu. Ngathi mina ma umama kade nami ngiqemba mangithi hawu umama kade sifundisa ubelova lo munye yabo, so nje besisele ngemuva ngemisebenzi. Kawukuthi kunesikhathi la ekhuleni kwami iqhubeka yenza lento eqhubeka. Kwalesikhathi mase kukhona uma bengasalali-ke ngithi nawe besengithe ukuthi ukukhula khula. Kodwa ngesimo sendlu sasihlala kuyona ngangiphoqele ukuthi ngilale ngalulinye ilokhunjana ikitchen elindle ngala. Okay. Kwesinye isikhathi ngikwazi ukizwa lento eyenza kumama lehle ezenza kumina benza noma. Ngoba bangazi ukuthi ngathi kwakwenzakalani. Ngangizwe ngivuke ngihlale ngezinqa. Ngizwa nami imizwa yami ngathi ingena kulento bese ngijwayize yona. Yebo, manje ngizwa beyenza lento benoma. Yebo. Iqhubeke lento iqhubeke. Kuthi akuhambeni isikhathi ngathi uma ngoba ngiyintombazane bethi mayehambile abuye langiphathele nakumaphedu angiya kuma-period. Okay. Njalo umama ebuya uyangiphathela lamaphedi yama-period ukuthi uma ngiyama-period ngasebenzisa. Kwanesikhathi-ke la ngingayi kuma-period. Nginganaki nje nami-ke ngoba mina kahle hle bengawona ingane uvanzi kubaba bengafuni ngizule. Befuna ngihlezi ngihleli la. Bengakuthandi nje noma ngibabona labo bangani bami mhlawumbe sengifunda nabo esikoleni, kodwa nje bengavumi nje ukuthi mhlawumbe ngizophuma la mhlawumbe ngiye la kule mizi la ngenzani mhlawumbe ngiyohlala cha. Bengiphuma mhlawumbe ngesitolo nakhona ngicela uzongigada ufake ngisheshe ngibuye. Abangani bami nje kahle hle bengibagcina esikoleni. Mase ngila bengasabi labangani. Kwa noma mhlawumbe lesikhathi befile bezongibheka mhlawumbe ethi bangivakashela. Isikhashana esincane siyabaqosha athi bahambe sekulethi baye emakhaya. Mina mangithi baba nami ngicela ukubavakashela kuba nabangivakashela angabi.